Ukherothi ukufaka imvunde ngaphezulu komhlabathi. Ukherothi uyisengezo somsoco engadini ngoba une-beta carotene, amavithamini A, uC, uK kanye noB6, ama-antioxidant nama-mineral. Ukherothi utshaleka kalula kanti ungatshalwa noma yinini onyakeni emazingeni okushisa aphakathi ka-15 degrees kuya ku-24 degrees. Awuzwani kahle nendawo eshisa kakhulu. Lungisa umbhede emumva kwezivuno eziyimpumelelo. Uma utshala endaweni enkulu, lungisa olayini ababili babe amasentimitha angama-20 ukuhlukana ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo. Ingadi encane yona kumele uyivundise isivande ngemvunde size sifike emasentimiteni angama-45 bese utshala olayini abathathu babe amasentimitha angama-20 kuze ube nendawo eyanele. Beka intambo yokukala ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni bese uyayixhuma nesinye esiseceleni kwaso. Beka izikhonkwana ezisikhashana ngamasentimitha angama-25 izikhonkwana bese ubeka intambo ukuze wakhe indawo yemvunde. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-25 ukuze ube nesiqiniseko sokuthi akukho okugqibekayo. Uma ugqiba ingubo yomdali ingakabuni, lokhu kungabanga umhlabathi ukuthi ube ne-nitrogen engeyinhle bese kulimaza izithombo. Faka imfoloko emhlabathini ibe amasentimitha angama-30 kushona phansi bese uyayidonsa kancane ukuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade ngemfoloko, kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ukulungisa umhlabathi one-acid kumele wenze indawo engamasentimitha ayi-25 bese ufafazela isandla esisodwa somlotha wezinkuni imitha ngalinye. Ukherothi utshaleka kalula kanti uma umhlabathi unomsoco omningi izimpande zawo ziyawohloka. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ukherothi ulandele emuva kwezinye izitshalo esezivuniwe ngale kokuthi ubuye ufake enye imvunde. Kodwa-ke ezingadini ezinganonile beka amasentimitha 2 emvunde ngaphezulu ibe ibhande elingamasentimitha angama-25 ububanzi. Akubalulekile ukuxuba imvunde nomhlabathi. Cindezela imvunde ngegeja ishone ngesentimitha elilodwa kuleli bhande elinobubanzi ngamasentimitha angama-25. Kuphinde lokhu kuhlukane ngamasentimitha angama-20 wehle nengadi. Tshala ukherothi ushone ngesentimitha elilodwa nangamasentimitha 2 ngokuhlukana. Kodwa emuva kokuhluma unciphise ngamasentimitha 5 phakathi nezithombo. Ukutshala ukherothi ushone phansi kubanga ukuthi ungahlumi kahle. Kubalulekile ukuthi uthole imbewu enhle kakherothi bese usondelana nemvunde. Ngakho-ke mboza ngemvunde bese ubuyisela kahle ngokumbambatha ngokuthi uhambe phezu kwepulangwe. Ungayibuyiseli ingubo yomdali ngaphezulu kwimvunde uze kumile izithombe. Emumva kwalokho usungayibuyisela eceleni kwezitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali ilapho kuhanjwa khona ibe amaphesenti ayi-100 ukumboza ngamasentimitha 2 ubuqinsi ukugwema ukukhula kokhula kanye nokugcina umswakama. Summary. Gaba olayini abangama-75. Faka isandla somlotha wezinkuni noma umlotha wezinkuni emitheni elilodwa. Faka imvunde ngaphezulu ububanzi bawo bube ngamasentimitha angama-25 bese uba nogqinsi olungamasentimitha 2.
Cindezela isentimitha elilodwa ushone phansi umsele. Faka imbewu ihlukanise ngamasentimitha 2 nesigamu emiseleni ehlukane ngamasentimitha 20 bese ulevela kahle. Uma isiqhumile ihlukanise ngamasentimitha 5 kolayini bakho abangamasentimitha 20. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.